Sanibonani bangcwele. Ufikile Mnguni lo okhulumayo. Angiyena umuntu ojwayele ukwenza ama-video for i-social media, but this time I felt that kunesidingo sokuthi ngikhulume. Ngiyabona la ku-social media abantu abaningi bayakhuluma besho ukuthi babona ukuthi kwenzakalani in the kingdom, in the spirit and everywhere. So ngicabanga ukuthi lokho engizokhuluma kuzoba usizo kakhulu, especially kubantwana bakaNkulunkulu. Engikubonayo njengamanje ukuthi usathane uphumile uhlasele abantwana bakaNkulunkulu ngey'ndlela ey'ningi ey'hlukene. The most common areas ahlasela ngazo kulesikhathi samanje, uhlasela kwi-need. Sometimes uthola ukuthi i-need, financial need, emotional connection, validation, zonke iy'ndlela ey'hlukene nje angahlasela ngayo. And then indlela ekwenzeka ngayo uthola ukuthi kuzoqhamuka umuntu ozoqhamuka eyi-package lezi zinto oy'khulekelayo. Ngesikhathi kuqhamuka le package kuwena kuqhamuka as an answer to prayer, kanti akusiyona i-answer to prayer. Khona manje nje kunabazalwane abaningi, abanye bashadile, abanye bashadile who've been speaking to me. Ngakho lokuhlaseleka thothi omunye uhamba nje indlela yakhe, ijeni yakhe yobungcwele, but there's always this need ayikhulekelayo enkosini ukuthi hey Lord, uma ngabe ungangireacha kule need, uma ngabe nje ungangimitha kule need. And then when this happens uthothi usathane uletha i-counterfeit yalento oyikhulekelayo. Uma iqhamuka le counterfeit iqhamuke ifanense ne-package yalento oyikhulekele. Kwenzakalani? Usually they will use imali or power or influence or whatever to draw you into their space. Ngalesikhathi wena you're drawn into their space, sekwenzakalani? Usuzithola usungaphansi kwe-authority yakhe lowo muntu. Ngesikhathi ungaphansi kwe-authority yalowo muntu, you don't realize ukuthi you've given your power away to this person. Wena ucabanga ukuthi oh, this is an answer to prayer, this is a man of God, but it's not a man of God. So ngamanye amazwi ususifake ngaphansi kwe-authority yobumnyama. The next thing kwenzakalani? After esekwenzile zonke izinto, practice all his seduction tactics, nawe ususeduced, why uthola usungenile kule relationship. Into ezokwenzakalayo ngaleso sikhathi useyaqala-ke manje controlling izinto oyicabangayo, controlling abantu okhuluma nabo, controlling, manipulating ukucabanga kwakho. Kancane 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 uyazibona usuyasuka kwi-stand sakho, whether i-stand sakho was standing in purity, was standing in holiness, whether ushadile, because even abantu abashadile are not immune kulokho, especially nje abantu abashadile imishado yakho iyahlasela. Uthola ukuthi manje you have this secret that you are carrying, usuyabona ukuthi le relationship engingene kuyona akusiyona le ebengiyithandazela, futhi ngendlela osungene ngayo kuyona so emotionally attached to this person. 2, ususaba nokuthi abantu bazothini uma ngabe sebekubona ungasenayo lo muntu. O usunento manje uyifihlile wena, awusakwazi ukuthi uhlale kahle kuyilokhuzana kwi-devotional time yakho, your communion with the Holy Spirit, awusakwazi ukwenza kahle lokho. Even ukuzwa nje uNkulunkulu, into osuyicabanga usucabanga lo muntu, izinto akuthembisa zona, I will help you with this, I will marry you, I will do this. Zonke lezi zinto that you've been praying for. Umuntu oshadile yena usezithole kuthini, usubona sengazuthi here is an answer to prayer ezolungisa zonke inkinga ebenginazo. This man is giving me attention engayitholi emzini wami. This man uyangilalela kodwa umyeni wami akafuni ungilalela. This man takes me out, umyeni wami akafuni ukungikhipha. Umyeni wami nje angimazi ukuthi uwenzani, angisayitholi into ayenzayo, akuhlanganeki inkulumo la ekhaya, pay attention la ekhaya, he's just absent, non-communicative. Qhamuka lo muntu uyo yonke into umyeni wakho angasiyona. Or wena single, you've been praying for this. Uqhamuka uyo yonke into that you've been praying for, except akusiyena. Ubona pho ukuthi akusiyena, awunayo peace in your heart when you are with this person. Number 2, you are always conflicted, ungazi ukuthi yini. 3,
uma ngabe nikhuluma izinto az-align, ngisho nikhuluma kahle nijabule izinto az-align, yini, it's not the person that God has sent for you. So kwenzakalani-ke lapho? Wena ugcina usuzithola usuphumile ebungcweleni bakho obuhamba nabo. Lo oshadile uzithola sewenze njani? Ucompromise umshado wakho, ucompromise ekhaya lakho. Enhlizweni yakho ucabanga ukuthi uyasizakala kanti awusizakala. Kwenzakalani? Zonke izinto ebezama-problems akho zimile, ayisolviwe, you're not solving problems, but ucabanga ukuthi in your fantasy ucabanga ukuthi lo muntu will help you to sort out ama-problems akho. At the end of the day, awukwazi ukusolve ama-problems akho kanjalo. So ekwenza ukuthi ngikhulume njengamanje ukuqwashisa ukuthi qaphelani, qaphelani, qaphelani. Ima endleleni yakho, lithi ilizwi uma umbuso obumnyama ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Don't leave your position. Ngisho ngabe kuthiwe usukhuleka isikhathi esingakanani ungayiboni impendulo. Impendulo will come. uNkulunkulu ngeke aze akukhohlwe. Lithi ilizwi, can a mother forget a nursing child on her breast? If a mother cannot forget a nursing child on her breast, now uNkulunkulu ngeke aze akukhohlwe. Uyakwazi. Your name is written in the palm of his hand. So ngeke aze akukhohlwe. Impendulo yakhe iyeza. Okunye engikubonayo ukuthi kulesikhathi samanje thina abazalwane sikwi-time of pruning. Sikwi-time of pruning. Uma sikwi-time of pruning, usathane uzokwenza leyo time of pruning kube ngathi kwi-desert. Awukho kwi-desert, sikwi-time of pruning. We are in the kingdom of God. We are the children of God. We are the children of the kingdom. We are the daughters and the sons of the Most High God. Asiswele lutho kuNkulunkulu. Uma kufika isikhathi se-pruning, it doesn't mean it will last forever. Allow a time of pruning, because when there's a time of pruning, it means God wants you to be more effective in the kingdom. Time of pruning is never easy. Time of pruning is never nice. It is painful. But leyo pain, a pain that will lead to joy. But what the enemy does, yenza sengazuthi that time of pruning, it's the time of the desert, uNkulunkulu sekukhohliwe, because he wants to discredit God. Once he discredits God empilweni yakho, uyakuthola ngoba uzokwenzani? Uzoyeka ukuthandaza, you start looking at material things, you start looking at people to fill leyo ndawo le ezogcwaliswa uNkulunkulu kuphela. So allow a time of pruning. Akusho ukuthi ulahliwe uNkulunkulu, akusho ukuthi ukhohliwe. Uyayazi into oyicelile kuyena. So allow the time of pruning, because mase iqedile leyo pruning, you'll be more effective in the kingdom. uNkulunkulu usibekela izinto ezinkulu. Kodwa ukuze sifike kulezo zinto ezinkulu, kukhona izinto ezifanele iprune kuthina. Kukhona i-chiseling ekufanele yenzeke kuthina, because ufuna ukuthi sikwazi ukusebenziseka fully. If there are things in your life that have not been addressed, uNkulunkulu angakaze ayi-address, lezo zinto ziyakuvimba ngesikhathi uNkulunkulu ekusebenzisa ungabi effective. Kodwa once lezo zinto zi-uprooted, wakuchizila, wakupruna, you must know ukuthi then you will be effective. Lithini ilizwi ku book of Genesis, uthi uNkulunkulu mesakha athi zalanani nande, be fruitful and multiply and fill the earth and have dominion over the earth. So kuba fruitful kuqhamuke kutheni? Usupruniwe, then you become fruitful. Once you are fruitful, the next step is to multiply and fill the earth. uNkulunkulu will extend your territory. Mese kubona ukuthi usu-ready to do izinto akubekele zona. Zikhona izinto uNkulunkulu asibekele zona ezinkulu, but isithi indlela esenza ngayo sikwenza ube short sighted, ubone engathi impilo yakhe siyaphela la. Impilo yakhe ayipheli la. Kukhona okukhulu. uNkulunkulu wayengeke akubiza khiphe ebumnyameni mahala athi woza uzohlala ulove and feel useless and feel unloved and feel all kinds of things. Ubezokuyeka nje usebumnyameni, but ukulethele ekukhanyeni so that wena uzoba ukukhanya kwabanye abantu. Once i-process of pruning, i-process of preparation is complete. So engithanda ukusho nje zingane zakwethu ukuthi let's allow i-preparation to be complete. Singadidwa isitha, singadideki ngisho angaveza ubucebo obungakanani omubi. Wena
keep your position, stay in your position, stay in your lane, and stay kwi-journey yakho noNkulunkulu. Wena ozaziyo ukuthi ukuphi ne-journey yakho noNkulunkulu. So baleka nobungcwele bakho, baleka nomuzi wakho, baleka ngey'nyawo zombili. Ungazami ukuba strong ukuthi hhayi mina sengihambile noNkulunkulu for so many years, so I can get into this relationship and I will be strong, ngeke ngiyenze into engingathanda ukuyenza. Don't do that. Baleka, baleka. Little is, do not be yoked together with unbelievers for a reason. So ungasho ukuthi hayi sengikhulekile, I don't see anyone ebandleni o-suitable for me ngalezi zathu nalezi zathu. No. Ubuthi uyahamba uyolunguza ngaphandle. No. Don't do that. Baleka, baleka nobungcwele bakho, baleka nomuzi wakho. Lezi zinto nazo uyazi nawe, it wasn't easy to get to that place. Kwakungalula uNkulunkulu ekusindisa, ekhiphe ebumnyameni, ekuhluba, ekhipha zonke izinto zobumnyama, ekwenza ube yilento oyiyona namhlanje. Namhlanje umuhle, namhlanje uyathandeka, namhlanje une-glory. Konke lokho kuqhamuka enkosini. So baleka. Okunye futhi engithanda ukukusho, do not condemn yourself. Uma ngabe ukhona phakathi kulo relationship, maybe you are involved nomuntu oshadile, maybe nawe ushadile u-involved nomuntu ongashadanga. Uma ngabe ukhona lapho phakathi, kunzima ukuphuma, don't condemn yourself, because uNkulunkulu wethu esimkhonzayo uthe ngeke aze asishiye, ngeke aze asilahle. Continue praying, continue praying. God will rescue you. Ask God, say God, rescue me. Angikho right kule ndawo engikuyona, angibuzwa ubungcwele bami bu-safe la engikhona, rescue me. God will rescue you. I'm talking from experience. God will rescue you. God will rescue you. Ungamsaba uNkulunkulu ngisho usebumnyameni, ungasho ukuthi sengisesonweni, God will not come and help me. God will rescue you. Ubengeke akusindise even before ukuba ubengakufuni ukugcina usebungcweleni. Ngesikhathi ekusindisa wawusezonweni, but he reached out to you. He will reach out to you even now. Just trust him, ukhuleke uye kuyena. Run to him and not away from him. Into ayenzayo usathane mase ubona ukuthi usuyibona ukuthi sengingene ephutheni, the next thing sewenzani, uyabaleka, uyacasha. Angithi benze njalo no-Adam, wabaleka bayifihla ngamahlamvu. Wathi ukuphi na? Adam ukuphi na? So we also do the same. Uma usuyibona ukuthi engathi usuwonile ubaleke uyocasha, ungakwenzi lokho, ungabaleki. uNkulunkulu is not out there to punish you. We are in the time of grace. We are in the season of grace. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu usavulile izandla zakhe uthi wozani ngenani. So sisakungenani manje. There will come a time of judgment. This is not the time of judgment. So go back to God. Uthi, here I am. Have an authentic and honest and open communication or conversation with God. Here I am. Nasi isimo engibhekene naso. Ngiyahluleka. I'm defeated. Angikwazi ukuyikhipha la. Ngiyakudinga. Take me out of this place. Ungibuyisele endaweni ongibizele kuyona. God will do it. And then once that happens, wena ungabusuthi bese ngihlulekile senginjani uze ngeze. No. Pick up your cross and follow him. Ngakusasa futhi. Pick up your cross and follow him. Ukusebenzise lokho as a lesson, ukusebenzise as a formation. Ukubuke. Angisho ukuthi deny ukuthi uwonile. No. Accept it, repent, but move on. Don't dwell kuleyo past leyo ukuthi bese ngonile, bese nginje uyisola. Ukuyisola ungayisola, but don't dwell there and move on. Move on with God. Pick up your cross and follow him. And then you will find ukuthi strength sakho sizobuya. Yini na? Ukuzisindisa akukho. Usindiswa ilawo mandla akusindisa kwasekuqaleni usebumnyameni. So kukhombisani ukusizakala kwakho akukho semandleni akho, ukusizakala kwakho kukuJesu. The finished work of the cross iyona ekuphunyulayo ngisho kuthiwa ususebumnyameni obungakanani. That is the power of the finished work of the cross. uNkulunkulu uyasindisa ngezikhathi zonke. So I just felt to encourage someone ozibona esenkingeni, ozibona ephumile kwiposition yakhe, ozibona ehlaselekile. You are not alone. Uphumile usathane uhlasela abantwana baNkulunkulu bonke, futhi
Ngalesikhathi wena uthi uzimisela kakhulu ngoNkulunkulu, aza kakhulu ama-attempts okukuvimba. Don't allow it. Don't allow it. Uma sekwenzekile wangena ephutheni, don't run away. Buyela kuNkulunkulu. Usho ukuthi here I am. Ngithemba wena, ngiyakwazi ukuthi uzongikhipha la. Lithi iBhayibheli, without faith it is impossible to please God. So show your faith kuNkulunkulu uthi ngiyakwethemba ukuthi usangangikhipha la. Noma sekukhiphile futhi bonga, umkhonze, uqhubeke nendlela yakho, because uzothothi besowuseduze kanje kwi-breakthrough yakho, qhamuka isitha so intercept. Kodwa angakukhipha lapho uNkulunkulu uyaku-anointa, and then you start seeing miracles zenzeka empilweni yakho. So I just wanted to encourage someone and say, just keep on trusting God. Keep on trusting God. He is your father. He is your dad. Wenza njani ku-dad? Uyahuzuka ubuyele kuyena, akuphephethe, apholise, akukhiphe futhi athambe uyodlala nezinye ingane. Nawe go back to your dad uthi nakho la ngihuzuke khona, akuphephethe, akuphindisele futhi athambe uyodlala nezinye ingane. At home, you are at home. You are the daughter of the Most High. You are the son of the Most High. Buyela kubaba. Amen. Bless you.